Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Inkulu indaba laphana endaweni yaseMdloti wengane zakwethu kulimale kabuhlungu abantu abawu4 kwathi ababili basesimene esibucayi esibhedlela kubalwa noyedwa ozithwele engozini enyantisikazi endaweni yaseMdloti ebandakanya amathekisi amabili bese kuba imoto ezimbili zama-security kaBidvest. Imbangela yale ngozi besingakayizwa ke laphana wengane zakwethu ukuthi kwenzakaleni kuze kwenzeke isibhicongo esifana nalesi. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ke sidibane lapha kwi-comment section ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucindezele subscribe cinzele nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ivideo entsha. Siyi-channel ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Nepaki, ngijula nomfazi womuntu, angihlele mina epaki, ngijula nomfazi womuntu, angihlele mina epaki, ngijula nomfazi, uye kwaqhuma isibhamu epaki, ngijula nomfazi womuntu, kwaqhuma isibhamu epaki, ngijula nomfazi womuntu.